Ula hospital lapho ngiselele khona bekuthiwa wena ungufebiyana manje unoyana Watcha! Mamela umkhonzi baqhasekile kuwe mkhonzi zinqa sakho somile zinqatha Watcha! umthuma unoyana angufebiyana sana ojo ayikholas Watcha! Saleto tam Lam, lechizinja zami zasekasilam isikhala sami. Lapho ngiselele khona. Mojo! Ngoba ngikhambe kuphambe neyo. Ngayiqala ngimngaka le. Ngabanyisa nangoku. Ngiyakuniconfirm. Ngiyakuniconfirm ngeswe. Ngikhona masimba wena ngubani wena? Yes. Malenga ngesinamhlanje ngiqhela ikaka. Wasendlini yami yakunyisa. Away! Psycholas. Relaxa. Away! Hola. Papa. This place Joburg. Yeah. Kwa Ace uhamba Mall of Africa. Sure. Remember that. Johannesburg, come to Cape Town and enjoy life to the fullest. Boss, I am 3 blocks 5. 3 block 5. Don't test, I am better than the rest. Yes. Kamalam kuzukile and sesukile. Style sam sohlukile, bonga abantu bothukile. That's what I like about you, bro. Ingase ngibona uma-1000 wase-Joburg, azobona isikhothana for real sase Cape Town. Wow. Inje bomvu baba. Ibala wena